Ekuthakatheni kunabantu abagcatshwa uhlanga la ngemuva emtitsileni mawuzwa kuthiwa lo unohlanga lokuthakatha kunohlanga olufakwa la ngemuva emtitsileni lokuthakatha lolo lukwenza ukuthi ube nomona noma ngabe ube nomhawu ube nomgolo ngesizulu kusho njalo umona osuke sewuhlulele lo uthola ukuthi kunengane ezalwe intombi yayihambela eThekwini yayiqomela yenzana ugogo abona ukuthi le ngizayisebenzisa ngoba vele nobabaya ngimazi uma ubhizi yayindindelwa athathe lengane ayifaka uhlanga la emthitsileni sekuthunyelwa lengane ukuthi ayiyofaka umuthi lapha iyokwenzani so into esikhule sibhekene nazo ukukhumbula ukuthi uhayile uhleli unga heavy unamandla lawo usuku unamandla ngaleso sikhathi that's why noma usebenzisa imithi kuthiwa unga heavy noma uzothandaza uyofasta akumelanga uhave ngobani kunamandla uNkulunkulu asuke siphe wona while ungayenzi ucansi kunamandla usuku wa receive each and every day ngoba usuku ungazenzi ungayibandakanye nezinto ezibhedayo so lesi silwana bese sithola le chance ukuthi lo unalamandla suke sizosakha lamandla ukuthi siwasebenze then wena bese sikushiya nezinkinga ke Ndliyakithi empisholo nina bengeze siyabengela bakithi enkalweni zonkana nje siyabengela igama lami ngisazwa kwesibiya Osarus Income Tax sesifikile bakithi kuleli hlelo lukhulukazi iThemba podcast kodwa ke umbukiso omkhulukazi bhanya iTRC TV bakithi indlu yakithi iyona lapha na esipheka kuyona izinto ezinkulu ezikulekelelayo wena lapho ke ekhaya uma ufuna usizo ngezinto zesintu nezenkolo hlala nathi ngaso sonke isikhathi sikwithi RC TV ke siyabona futhi umehluko owenzayo ukusupporta ngaso sonke isikhathi ne like ne subscribe niyaviwa kakhulu thank you very much for that amandla asiwadli thina kwaZulu kodwa ke namhlanje sinomelaphi wendabuko Dr Malinga siyakubingelela khawela kithi siyabingelela kakhulu kubabukeli bethu emakhaya eTRC TV so siyajabula ukuthi siphinde sihlangane nawe babusotobe la ekhaya so njoba sazi ukuthi ke umsebenzi wethu phansi phezulu but ngiyajabula ukuthi ngiphinde ngabuya futhi la ekhaya mfowethu siyabonga mfethu ukhulume isipoki esithanda umuntu ukade wagcina ukulala indoda inyakazise kakhulu iningizimu Afrika ngifuna mfethu uthi ukuthi halambuzi before singene babusotobe indaba esithintile mangigcina ukufika la ekhaya izamazamise iAfrika baze kwawelela ngisho phesheya kwezilwandle exactly kahle akuyona into ephelele nje la into indaba enkulu babusotobe isilwane kunomehluko between isilwane nesipoko isipoko umuntu osuke esashona mhlawumbe bese yavuswa ngaleyo ndlela ukuthi enze lokho kusuke kufunwa yilowo muntu ngaleso sikhathi so bese isilwane ngeke ngachaza before kunesilwane esikhandwakho ukuthi sihambe siyohlala kulowo muntu thizeni ngeinhloso zalowo muntu osuke ethakatha ukuthi lesi silwane ngisitshala kusibiyi ukuthi angayiboni imali mayisebenza usibiya angabi namfazi kumbe angabi namakoti isilwane sisebenza ezintweni eziningi kodwa kakhulu lezi kusuke zibalekile ukuthi ziqhube impilo yakho kakhulu isilwane sithanda ukulwa nemali kakhulu sithanda ukulwa nemali kakhulu kumuntu sikhulumile kakhulu futhi abantu abaningi bafikile bezolahla izilwane abanye ngicabanga basakwi process abanye basazama ukulungisa ngoba kunezinto ezisuke zifuneka mawuzolahla isilwane so inkinga eziningi nje engibhekane nazo abanye bayakutshela ukuthi kade ngangizama ngiyolahla isilwane sengihambe mhlawumbe abantu abawu30 omunye nje kade ngikhuluma naye izolo uthe usehambe almost 25 yezinyanga simhlabisa inkukhu ezimnyama zenza lokhu nalokhu engakuchaza futhi ekuqaleni ukuthi isilwane asifuni usihlabele once wahlaba inkukhu emnyama sathola leligazi siyasizakala sihlala kakhulu abanye abayibulali inkukhu bayiswaya umqala bayiphonse lapha emgodini aphalaze komnyageze so abanye kugcina lokho kungabasebenzelanga but ngicabanga ukuthi abaningi abanye bayajabula kade ngibatshela nje ukuthi ngoba nisizakele
njengoba ngisho ukuthi mina ngujikelele wesilwane. Isilwane vele kimi ngeke uhlale nesilwane ngikhona if ufikile ku Dr Malinga. Angeke sihlale bajabulile abanye ukuthi bese kuphele 2 years ngilala nesilwane bengiqala ukulaliswa kwengane. Abantu abaningi ngiyasho ukuthi nina why ningathathi lama comment bayasho kumina efonini mkhulu bengiqala ukulala kanje ngingasangilale ngingasavuka. Omunye bese cuphe alarm ukuthi ngo12 yazi lesilwane siyeza kufanele avuke. Omunye ngo3 siyeza isilwane kumele avuke but labo bantu laba bakutholile ukuphumula namhlanje bajabulile. So baningi ngicabanga ukuthi ngisazobasiza asebezamile from kubantu abaningi baya emasontweni bothelwa ngamanzi bafaka amabhavu bajomba imililo benza zonke izinto ukuthi baxoshe lesisilwane but ngicabanga ukuthi uNkulunkulu ungithumela ukuthi ngikwazi ukusiza abantu abaningi isizwe sakithi lokho. But ke cabanga ukuthi basazosizakala abanye nabanye ke ade ngibuka bethatha ivideo beyistisha be-commenta kuyo mangithi isilwane sithanda umuntu okade agcina ukulala bethayela umkhulu ukhuluma into engekho but angeke siye ngancane singemanzi. Ngiyazi abanye bazophuma ngapha nangapha futhi ke mina kunginikeza inkinga lokho but okusuke kubalekile ukuthi umuntu osuke efuna usizo uyazi ukuthi uzongithola kuphi. Yebo Sodwa. Like ngifuna futhi uthi ukuyigcizelela nje kancane le ukuthi why because abantu abaningi balapha kusithenini kahle kahle isipuki sizwana nomuntu ongaheavy sex noma kade okukade wagcina ukwenza sex mhlawumbe ungagcizelela lapho ke because abantu ba confused abanye bathi hayi kahle kahle lo doctor uzogqugquzela ukuthi kumele silale always. No, sort of it's not like that ukuthi wena kumele uhave even ungafuni ngoba uavoid isilwane. Yes. Isilwane if unaso kuwe emzimbeni uma sike sathunyelwa kuwe noma if sifika kuwena umzimba wakho ulula ungaqinile unama chances amaningi ukuthi ungalala naso if ukade wagcina. It's not like ukuthi wonke umuntu uzolalwa isilwane ngoba ekade agcina ukuheva. It's not like that. Just ukuthi kuya ngokuthi wena umzimba wakho weak kangakanani noma legceke ohlala kulona li strong kangakanani ukuthi izilwane ziyangena kulelo gceke. Uyayishisa inyamazana uyachela ningentelezi. Then ke if awukwenzi lokho uyivictim kulesi silwane. Singakwazi ukuthi silale nawe ngoba sisuke sifuna lamandla akho. Ukukhumbula ukuthi while uhleli ungaheavy unamandla lawo usuke unamandla ngaleso sikhathi. That's why noma usebenzisa imithi kuthiwa ungaheavy. Noma uzothandaza uyofasta akumelanga uheve ngobani kunamandla uNkulunkulu asuke esiphe wona while ungayenzi ucansi kunamandla osuke wa receive each and every day ngoba usuke ungazenzi ungayibandakanye nezinto ezibhedayo. So lesi silwana bese sithola le chance ukuthi lo unalamandla suke sizosakha lamandla ukuthi siwasebenze then wena bese sikushiya nezinkinga ke lezi kade ngiyibalula ukuthi sikushiya nezinkinga zokuthi ungathandi kwesinye isikhathi imali usebenza ungayiboni kwesinye isikhathi nje ube nesidina. Abanye besifazane ke baphuma ama discharge baba nani mekadelale nesilwane abe manzi kwesinye isikhathi makufika umyeni wakhe ezolala naye kube ngathi kadelele nenye indoda ngayizolo noma nini kanti kusuke kuyilesi silwane. So kuningi okwenzakala mangingachaza ngesilwane I think nakusasa ngisachaza. Mfethu siyangena la singena kulento ethi qhawela kithi khona into ethi inhlahla. Inhlahla mivaliwe kusuke kwenzakaleni and uma ivulwa kanjani? Inhlahla sikhumbule Sotoba inhlahla it's something that you given from uNkulunkulu. Yes. So and abantu ababelaphi noma ababathakathi they are able ukuthi bayithathe leyo nhlahla bayakwazi ukuyithatha noma bayakwazi ukuyivala. Ke ngibekise kanjalo ngaba ifew abakwazi ukuyithatha most bakwazi ukuyivala ukuthi ingasebenzi. So okunzima ukuthi nga-explain ukuthi ngachaza ukuyivala kwakhona ukuthi yes kuyenzeka iyavaleka futhi kalula. Manje ezinye izinto zobuthakathi mawichaza nawe ugcina unukeka ukuthi nalo ngathi uyathakatha but into ekumele uyazi uma umuntu
umuntu olaphayo obviously nokuthakatha uyakwazi yes obvious fana noma uyiswe elaboratory uyatshela ukuthi lokhu ufaka isikali esingaka ngoba wafaka over umuntu uzofa. Uma ufaka iphilisi elingaka udla elilodwa mhlawumbe udle 3 umuntu uzoba ne-infection ethize. That's why noma that's how ufunda ukuthakatha ukuthi uma ufaka umuthi ube extra kangaka kuzoba inkingi. So nathi njengoba sabelaphi siyakwazi ukuthakatha. Just ke ukuthakatha kuyonto ongahamba uyimemezela. And umuntu ohamba ememezela ethi uyathakatha umbhasobhe lo muntu ukuthi uqamba amanga. Akakwazi. Akuyona into ongahamba uyimemeza le ukuthi mina ngiyathakatha mina ngenza ukuthi. So abanye ukuthakatha abakwenza ngendlela efihlekile. Abanye bakwenza public, abanye bathi bayakwazi kodwa abakwazi. Ngibuyele lana ekuthenini inhlahla yesi yavaleka futhi yavuleka. Bese kudepend ukuthi yakho inhlahla ivalwe njani. Ngoba ikhona inhlanhla ekuba ukuthi ivaliwe umuntu okwazile ukuthola ingubo yakho mhlawumbe wakhipha leyo label leyo ayisebenzisa lapho ukuthi avale wena ukuthi into zakho zingalungi. Omunye mhlawumbe uzosebenzisa ithuna lika babu wakho lakini mhlawumbe une-access yokungena kini emathuneni athatha ithuna ayolisebenzisa asebenzisa ubaba wakho straight lokulethe emhlabeni ukuthi kube uyena ovala inhlahla zakho. So it's that way le ndaba yokuqubula ingena kanjalo. Abantu abaningi basizakele kanjalo kuphuma izinto kubona kuphuma nani ngeke ngichaze ngibeke la emoyeni. But inhlahla iyavaleka iyavuleka futhi siyakwazi ukuyikhanda. Ngoba ukuzalwa kwethu akufani. Khona umuntu ozalwe embethe. Lo muntu ozalwe embethe mhlawumbe ingubo yakhe besilahleke ngokwasesibhedlela ngoba esibhedlela bayazi onesi ukuthi manginengubo engaka ngiyidayisela inyanga ngizothola imali engaka. So into eyenzekile kakhulu eminyakeni edlulile abantu abaningi balahlekelwe ingubo. So iyakwazi ukubuyiseka noma ngeke kubuyile isuke ilahlekile kuba khona umuntu oshayelwa unokukhamba uludle lezo insuku lezo bese kubulawa imbuzi khisha umhlehlo wayo kwenziwe hlanganiswe nemithi bese uyagcatshwa. Alright. Lapho kusuke sekukhandwa inhlahla. So sevele sekusetshenziswa izilwane eziningi umhlapho ehashi nani mhlawumbe kukhona ingubo kulowo muthi esuke ithathwe komunye ngoba phela ukuwa kwendlu enye ukuvuka kwenye. So obviously inhlanga uzogcatshwa ngazo izobe zinengubo kodwa esuka komunye umuntu nakhona kusho ukuthi iphuma ngasi isikompeyana. Abanye ke bethu abazi ukuthi if uthole ingubo ngaleyo ndlela oyithole ngayo iyahlanjululwa leyo ngubo before uzoyithatha uyifake komunye umuntu. Ngoba wayithatha leyo ngubo injalo ungayihlambululanga wayimixa nemithi yakho ke nani bese ucabe lo muntu. Kunokwenzeka kuvuke amacala alomuntu othatha ingubo yakhe wayifaka komunye. Kulo mfake yona kungavuka amacala akuboka lo wamuntu. So kuningi but ngeke ngikubeke emoyeni ngoba ithi impela ingaba nkulu ingabusazekeka nesinto but inhlanhla iyakhandeka noma ungenayo isidalo siyakwazi ukuyikhanda kuwe ibe khona. Ima-ke qhola kithi uma ngoba ukhuluma ukuthi kuyenzeka umuntu engabe nanhlahla sidalo. Umuntu onjani ongenanhlahla sidalo nje? Mangingabeka inabantu abazalwa abanebhadi ngizoxolisa ukusho kanjani. Bazalwa benyama nambane nje vele. Uthatha uneshiqimba kahle beke kanjalo. Ngoba inkinga isuka lapha ekuzalekeni kwethu. Omunye wabalaphi bendabuko ukuwayiveza leyo nto kodwa uthena ephakamisa kwasukuma kwanyakazi eAfrika. Inkinga inakala la ekuthenini wena ngesikhathi usasesiswini kuma wakho wenzeni uma wakho ngenkathi usasesiswini wena. So kunokwenzeka kuma wakho ngesikhathi wena usasesiswini mhlawumbe bewumuntu ongaqondile. Mhlawumbe uhlangana nalomlisa abahlukene futhi nakhona beya straight. So wena usasesiswini njoba kusuke kuthiwa umuntu okhulelwe ufana nengane ucontrolwa ilengane esuka isesiswini. So yiye kwazi ukumshintsha mayithi uhalela ubisi uzophuza ubisi uhalelana ucontrolwa ilengane. So wena if uzolala nalabo bantu each and everything oyenzayo lo mntwana osesiswini uyiphathi yaleyo nto oyenzayo. So wena uzolala nalo yamuntu unokungcola kwakhe nalo lo mntwana
uyathatha konke njoba kushiwo kuthiwa njoba kushiwo kuthiwa umuntu ogcinile kuma wengane ingane iphuma ifane naye. So if ubaba umntwana ngakumithisa ahambe for 6 months 7 months uthola umunye ozolala naye, ma uyizala leyo ngane izophuma ifana nalo ogcinile ukulala nawe. So that shows you ukuthi each and everything oyenzayo lo mntwana uyayikhesha leyo. So ukulala nalabo bantu kungakwenza ukuthi lo mntwana athi mayizalwa azalwe nezinkinga. So bese kuba yini lento yokuthi abanye mayesamithisile umuntu besaphika ingane sasesiswini. That is another thing ejwayele ukuthi ibe inkinga emntwaneni. Ukuthi umntwana ubaba wakhe waphimisa ngomlomo wathi lengane angizali. Yeah. Isasesiswini leyo ngane seyizalwa nezinkinga ithi vela nje emhlabeni inezinkulumo ukuthi yaphikwa noma ubaba waye ngayivuma ngomlomo ngoba seyikhona, but if angazange axolisa athenga imbuzi or athenga imvu ayoxolisa emsamo, leyo nto isayinkinga kuleyo ngane yokukhula nayo ziyofa inaleso siqalekiso ukuthi yaphikwa yona. Hayi malinga mfana hayi awuyalihluba udlube ekhasini. Bese ibuyeke ize la ekuthenini mase uyozalwa wena. Uma wakho kumele enzele sure ukuthi noma ngabe uphiswe kangakanani kuleso simo akakungcolisi. Okay. Kunabantu abanebhadi sotoba uthola ukuthi usisi muhle uqedile umhlophe umile uphelele but akathandeki. Akanayo le yanto ukuthi umuntu wesifazane. Uthola ukuthi sekuyena othenga uthande bafanini ukuthi abaphi imali noma enzini. Ukuthi uzama uthando ngeke ulithenga noma unganemali engakanani ungeke ukwazi ukuconvince inhliziyo yomuntu ukuthi ikuthande. Yes, yeah. If akakuthanda ngeke uze kushintshe noma ungamfakela i-wallet noma ama-cash send every day, if akakuthandi la ngeke kuze kusekuthanda. So engizama ukubeka ukuthi sinabantu esiphila nabo la emhlabeni abazalwe benalezo inkinga ezithize. Uthola ukuthi uma wakhe wathi esakhulelwe yena bamshaya ngesichitho ukuthi ahlukane nobaba wakhe. Nawe ngoba la esiswini bese uyasithwebula leso sichitho uthi na uzalwa naleshiqimba esasithunyelwe kuma wakho. So uyakhula ke wena usathandeki isidaba. Usabathe uyasebenza. Usebenza uphelele umsebenzi kuthiwa don't call us will call you. Kudlule kuqhubeka isikhathi kuningi okungenzeka kuwena if ungathandeki, but ungathandeki kuyinto esuka from ekuzalweni kwabanye abantu kwesinye isikhathi njoba sikhuluma ngenhlahla ukuthi inhlahla uyakwazi nokuyivula kumuntu osuke evaliwe. Yes iyavuleka, siyakwazi futhi ukuyikhanda kumuntu nomuntu osuke engathandeki siyakwazi ukumfoster ukuthi simkhandele ugazi, but it depend ukuthi yini edala ukuthi wena uzungathandeki kubantu. Abantu bonke bedlula bayabingelelana kuba njani, wena ubingelelwa bayaqomana bayashada wena ushada akekho noyedwa ukubonayo wena. Why wena ungabona? Ushade wonke umuntu emndenini wakho wena wasala wedwa nje. So and enye into eyenziwa abazali bethu banenhliziyo ebukhuni. Kunabantwana abazelwe la ukuzalwa kwabo kunezimfihlo. Umzali afike nomntwana emzini noma amithe ngaphandle ingane ayikhulisele la ekhaya. That is another thing eyinkinga ezimpilweni zabantu. So inkinga eziningi ngithi nje i-80% it comes from uzalwe kanjani. Isuka lapho ukuthi wena ekuzalweni kwakho kwenzakaleni. Uzuba mngaka nje uba indoda engaka. What happened before? Abantu abaningi mfowethu banyama nambana abathandeki unegazi limbi kanti lento iqhamuka esiswini ekuzalweni kwakhe. Yes, uthola ukuthi limile igazi u-off mombheka akuthi diki. Yeah, so inkinga leyo esibhekana nayo uthola ukuthi ke umuntu lo akathandeki unaleso sidina nje, but engenzanga lutho umuntu wakho uthola ukuthi ukind kubantu uyanilifta ngemoto akushiye la kushiya khona uyakupha ukudla ayikho into angayenzi naye useyaphoqeleka ukuthi a-act ukuze abantu bambone ubamrecognize ukuthi ukhona. Only to find ukuthi noma ngenza noma yini kubantu
but abam-recognized. Even emsebenzini uhlala ethethiswa, engenzanga lutho. Inabantu abanaleyo nkinga. Uhlala ethethiswa, abantu bawu-60 emsebenzini, but every mistake bazoyishiftela kuyena. Yes. It's one of those things ezenza umuntu abe uthola ukuthi seloku akhula uhlale esovalweni ukuthi ufila ashamed engathi kunento wrong ayenzile angenzanga lutho just because of uphila nesiqalekiso. Into efana nalezo mfethu siphila nazo each and every day. Ukhona nje umuntu mfethu in a group of people noma segroundini kuyadlala ukhona umuntu nje ohlezi nje inyama nambani uma kwenziwa ihlaya elibhedayo kwenziwa ngaye mfethu. Ukhona umuntu onjalo mfethu isiqalekiso leso asuka naso kumama sikhishwa kanjani mfethu? Njoba ngishilo babusotobo kunjalo kuyenzeka kakhulu siphila nabo abantu abaningi that's why abanye bazegcina decide ukuthi ayibulala athi mina ekhaya bangithandi yes kamama bangithandi kubo kababa bangithandi ekhaya straight ezihlobeni angithandwa isemsebenzini angithandwa everywhere I go abantu abangifuni so yini engiphililayo so kumele ngife ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole ukuphumula. Maybe if sengingale ngizophumula. So inkinga zabantu abaningi abayibulele ngeke bayikhuluma ezinye but kunomthelelo omningi okungathandwa nokungaqhubeki kwempilo. So nokubona ukuthi impilo yami ayindawo ngisabathe ngiyangala kuyabheda ngizama umjolo kuyabheda ngizama umsebenzi nguthola ngizama ukuvula ibhizinisi lami ngisebenza kwenzeki ngizama lokho ngizama ukudayisa ini umunye azayidayise yena umzimba wakho uthola awuthengwa kwawona thola ukuthi kwawona lo mzimba athi uyawudayisa awuthengwa uzama ukuyofuna umsebenzi kubele ungakawutholi uzama ukudayisa osweet ama chips awathenga uzama ukujola akujoleki abojaha man ngigibele lentambo. So it depends ukuthi lo nkinga yakho ime kanjani then izolungiseka ayikho into engalungiseki. Lempethu ayifi lempethu yabazali abanezimfihlo. Izingane ziyakhula la ekhaya umzali kodwa unento ethi le ngane kahle kahle kuyona eyakwamalinga mhlambe eyakwasibiya mfethu. Leyo nto leyo mfethu uthini kubazali abanaleyo mpethu abangafuni ukuyibulala ngoba i-affecta umntwana and i-destroy nemndeni? Enye into babusotobe leyo nto inkinga ngifisa ukuthi ngi-advise abazali abasibukelayo manje. Ngoba la inqubo mgomo yethu yala ekhaya ukuthi sikwazi ukuthi sinikeze abantu ithemba nokubaluleka nolwazi So into eyenziwa kunabantu abafika kimi esigodlweni mostly it's 80%. Kunabantu uthola ukuthi omunye uma wakhe ugane naye athatha ingane oyifaka isibongweni sala agane khona. Ngicela ukuthi noma ngiyafisa ukuthi uma ukuthi uyilalele le podcast yethu namhlanje ungakwenzi lokho. Noma ngathi ubaba lo ozwana naye the way akuthanda ngakhona uyamuzwa ukuthi uthi ukuthanda notaku lakho ingane awugani naye especially umfana ngakwazi ukuthatha ingane kaSotobo uyogana nayo kaMthembu uzuyishintsha isibongo ibiza uMthembu. Ingane uma uyogana kuleso sibongo usewuyizele okungcono ungayishiya nesibongo sakini ibe nesibongo sasekhaya kumalume if kuukuthi ubabuwayo nawe nibuye nashayisana nangazwana. Ngicela ingane ungagani nayo ishiye esibongweni sakumalume especially umfana ingane. Kubuhlungu le nto abantu abaningi bakuganwe nabo bafike egodlweni mawuthi uphonsa amathambo uyahlola uyabona lo muntu inhlanhla unayo but noma wakhe wenza iphutha wahamba wayogana naye wamshintsha wabiza isibongo somuza angaziwa. Uthola ukuthi azashone lo mama ashiye lo mntwana kulo muzi. And they know very well ukuthi lo mntwana akazalwa la ekhaya. Makushisa impepho lo mntwana uzoyapi. Uhlale ehogela impepho wrong every time. And unomndeni wakubo omazi ukuthi nangu umntwana wethu. So ngiyafisa kubazali abasekhaya ukuthi ngicela ungagani nomntwana. Ngicela ukuthi umntwana umtshele iqiniso uma engazalwa yilo baba umtshele iqiniso noma etshaha ukuthi kuzoba buhlungu kangakanani but neyinkinga esifeyisana nazo egodlweni zethu. Thola ukuthi umuntu umuthi awumsebenzeli.
usegqume usegcaba umzimba wonke ungathi ingwe. uMariza kudala bemdabula bethi bazama ukukhanda inhlahla ayikho. Lo mntwana uyiswe esibongweni esirong. So ayikho vele into ezolunga lapho. Ngicela ukuthi uma uthi umzali namhlanje ungilalele noma uyasibona, ngicela ulenze iqiniso ubenze ubulungiswa kulo mntwana omaziyo ukuthi owase next door kodwa uhleli la ekhaya. So unyokwa ile ingane lezi ziyambona ukuthi lo wanekhala elibheke eceleni amakhala ethu abheke ngapha. So enye inkinga leyo nalo mntwana usekhula une pressure ukuthi uyabona ukuthi akafani nobaba wakhe but uhleli la ekhaya. So inkinga ababhekana nazo kakhulu and uthola ukuthi uyabotha akazalwa la akakwazi ukuthi uzophuma yipi. Ukhulele la ekhaya. So uyiveza ndlebe ngesizulu. So ngiyafisa ukuthi izama ukulungiseka leyo nto ngoba ama challenge esibhekana nawo thina zinyanga. Uthola ukuthi lo muntu uyafoster uyafuna impilo yakhe iqhubeke but nangu uma wakhe umcindezeli umtshela wena ukuthi wena uzalwa lapha. Buyela kuma wakhe ayokutshela uzalwaphi. Yo. So uma wakhona uyazi ukuthi lo mntwana akazalwa kulomuzi akhona so uzokuthuka uzokwenzana but wena uzama ukusiza. Khuluma kahle nomzali wakho. Ma umzali angafuni ukuresponda ngokubona ukuthi uzovela ukuthi yena ube umuntu ongayiphethe kahle ekukhuleni kwakhe. So enye into esibuye sibhekane nayo le. Cela abazali balungisa amaphutha. Yes bosasemncane mama wamitha komunye umuzi ubugane kwenye indawo noma wathatha umntwana wamisa emzini orong umazi ukuthi umntwana wakuphi. Cela uthathe lo mntwana umbonise indlela yakubo noma ungeke uzufike naye but enza ama-means ukuthi agcine efike kubo ngoba inkinga leyo esibhekana nazo thina abalapha abantwana bayibulala ngalokho ukuthi akayiboni indlela yaphambili ngoba uhlushwa isibongo. Yebo Sodoma. Hayi ndoda namhlanje ngathi ukwati kakhulu ndoda. Hayi kwatile. So bendlubu ekhasini okhasini. Udlubu ngempela mfowethu. Okusho ukuthi lento yokuthi umuntu nje unyama nambani unebhada akathandeki ivele entweni eziningi. Yes kuvela ngifuna ukuthola ke umuntu makuthiwa ubangwazidalwa kudalwa yini lokho ukuthi uthola umuntu esebangeka yiziphi izinto ezidala leyo nkinga leyo. Sotobe ukuba ngazidalwa into ezocishe yame kuloku kade ngikhuluma ngako manje. Okay. Umama athi mayekuzele angakise ekhaya akise emzini orong. Umuntu okuthiwa bangazidalwa ngizobuyela emuva nje. Baningi abantu esesibhekane nabo lapha esigodlweni kaMalinga abanaleyo nkinga. Yokuba ngazidalwa. Uma bangazidalwa usuke umuntu onjani? Kusuke kuukuthi kuyenza ukuthi uzalwe before umshado. Okay. Uma wakhatha yoshada kodwa usekuzele. Wena sowufana nengane yakuphi yasekhaya ngomalume. Yena uyashada manje ashintshe nawe isibongo. Yena mayephuma lapha kubo ngomalume noma kube la azalwa khona mayesephuma eseya kulomuzi ashadela kona. Angakukhiphi wena ngendlela. So umuntu phela wena sewuyaphila. Sekufanele uphume ngembuzi yakho manje. Ngoba uzelwe before umshado. So uma ukhishwa ngembuzi ngala fanele wamukelwe ngembuzi nangapha. Mase ibulewe le mbuzi fake kuphambana inhlangothi. Kube khona uhlangothi la ngapha uliya ngala ulunye liya ngala. Kusuke kuhlanganiswa imimoya. Yeah. Kuba nenyongo le yale mbuzi lebulewe ngapha nale nyongo yale mbuzi ebulewe ngapha. Ziyahlanganiswa kube khona umuthi ekufanele ugeze ngawo. Lo sukuhlanganisa idalo ukuthi amadlozi wangapha komalume mayikuphi inhlanhla. Lawa ngapha ekhaya kubaba ayamukele leyo nhlanhla angathi thine kumele siphe lo mntwana inhlanhla akwazi ukuthi abambisane kuwena. So lethwe makuthiwa abantu bayabangwa suke kuyileyo procedure leyo uthola ukuthi umama ukhishwa yedwa wayoganiswa umntwana lo besezelwa akakhishwanga okanye umama straight yena akakhishwanga lapha la ekhaya kubo wayongena ngapha kaMkhwenyana uvele waphuma nje kwakwashada kwabhala isitifiketi kwathiwa lo muntu sewumesisi sibiye but akakhishwanga ngendlela. Lo mntwana ozozalwa uzalwa umntwana wakumalume ngoba lo mama akakhishwanga noma lo mntwana akakhishwanga naye kulowo muzi lo. So that's why sibhekana neyinkinga enjalo uthola ukuthi umuntu wesilisa uyabangwa
uma wakhe akakhishwanga naye akakhishwanga uma eshada umfazi umshada ngalesibongo sakubo kababa wakhe kodwa yena usabhilonga kubo komama so kuba nesiphithiphithi nje esiningi ngiyafisa ukuthi laba abahlali beshadisa every day bayilungise leyo nto ukuthi uma kushadwa enzani sure ukuthi imimoya iyaganiswa inkinga esabhekene nabantu namanje ukuthi kuhlale kuganiswa imimoya kuhlale kuganiswa imimoya even abantu sebeshonile still leyo nto iyasala ukuthi uma wakhe akaganiswanga umoya nangani so into ehlala imile leyo engapheli eyingcindezi kakhulu empilweni yomuntu so into esayilungisa namanje kaMalinga sabasiza abantu abasibaganisela imimoya sisabasiza abantu ey'ntweni ey'njalo silungisa amaphutha uthola ukuthi omunye ubaba wakhe akamhlawulanga but umbiza ngesibongo sakhona-ke lapho mhlawumpe-ke kube ney'nkinga ukuthi bagcine kungahlawulwanga kodwa isibongo sisa-exist ukuthi ubizwa sona kuyazwakala-ke kwesinye isikhathi lokho but kusuke kuyisikweletu esisuke sisamile so kuningi okwenzakalayo ukubanga nje imimoya noma amadlozi kuningi so kuningi okwenzakalayo Sotobe so ngiyafisa ukuthi abantu bakulungise bagxile kakhulu kukona ngoba into esuke ebulala indlela yakhe yaphambili imvelaphi yakho umsamo wakho ophambanisa izinto khona abantu abadlala ababhejayo laba ama-Panthers lawo laba ababheja indaba zama team lawo uthola uhlale ekhishwa i-team nje yodwa uthola le team yawina kwesinye isikhathi mekuwabheja yena uthola uzogeja 100,000 nge-team eyodwa so angaboni lo muntu uthi ikhona inkinga khona yabo wena uyabheja ubheja unyaka wonke akabambi kodwa imali iyahamba yakhe akawini lutho usabathe udlalile othi akuphumi ngisho inamba eyodwa so uzama nangapha umewinile nje uyitholele uma 300 yabo bambuyisela nje imali ukuthi aqhubeke adlale inhlahla ayikho so ezinye zezinto ukuthi inhlahla yakho yashonaphi kwenzakalani kuwena abanye bayasebenza baphume baxoshwe ngala ngene kulo msebenzi wena utholi nalowo wodwa kwenzakalani ngawe so we need to ukuthi sibuyele emumva ekuqaleni la empandeni ukuthi sibuke ukuthi kwenzakalani ngami yini inkinga yami bashade bonke la ekhaya bashadelwa abanye mina nje kuthulile sikiyeke ukuthi khona ekwenze ukuthi kuthwelwe ngaye ke ekhaya inkinga besisibhekane nazo lezo uthothi kuba nomntwana nje oyedwa engathi ingqondo yakhe ayisebenzi abanye baphumelele bawodokotela abanye bawothisha abanye bayini ama supervisor but kunomntwana oyedwa nje ongayindawo ohlala edako utshwala nje ongagezi onani oneyinkinga akakonyiwe noma akanamuntu so sinazo lezo inkinga enjalo uthola ukuthi kubo bafuye izilwane so izilwane zidla yena amandla ezilala naye zenzani yonke into iphuza kuyena utshwala uyohlala isidako so ezinye zezinto lezo ke ngeke simblame umuntu onjalo kwesinye isikhathi but nje kuningi okwenzakalayo. So kuyenzeka ukuthi kugangwe kuthwalwe ngomuntu ophilayo ehambe kakhulu. Impilo yalowo muntu ingaba khona isikhathi singakanani mhlambe period noma mhlambe nje uzophila nje impilo yakhe kodwa nje no umuntu onjalo baningi siphila nabo kuthwelwe ngaye kodwa uyaphila kodwa akaboni ukuthi kuthwelwe ngaye and mostly umuntu onjalo bayamnakekela kuleyo family. Thola ukuthi leyo family iphakeme inayo yonke into abantwana bayasebenza bayafunda abanye basemavasithi kunezitolo kunayo yonke into but kunomuntu eyi-1 lo muntu mayifuna ugwayi uyathengelwa mayifuna utshwala uyaphuziswa ayikho into angayitholi baze bamgqokisa ingubo ezibizayo khona ehlanye njalo angayazi le label ukuthi mina ukuthini but uzoyithola yonke into ayifunayo ngobani vele kuyaziwa ukuthi siphila ngayo la ekhaya so yonke into ikhaya la ekhaya libalance kuyena ndune room lakhe udla kahle yonke into ayifunayo uyayithola but akayindawo akanampumelelo so izinto ezilungisekayo kodwa kuba nzima ngoba abanye kusuke kuthwelwe ngabo ngaleyo ndlela bengazi bethathwe bayiswe enyangeni kwathiwa siyoyiqinisa noma siyokwenzana kanti wena usumhlatshelo wala ekhaya
so into eyenzakalayo thola ukuthi izilwane zala ekhaya zilala naye yonke into yenziwa yonke into embi iza kuyena eyala ekhaya. Ndoda nansi indaba enkulu engifuna ukuthi mhlambe siyikhe phezulu noma sizinze kuyona ngokwempande zayo. Idlozi mfethu lihlukane igabe engakanani khona umuntu oke wathi yena likhona idlozi lokuthakatha ikhona into enjalo. Baba mangingabeka nje idlozi lihlukene ngendlela I think ngaba igaba ezu4 noma 5 or more. Okay. Ekhaya kuba khona umuntu omthandazi okhulekela amanzi othandazayo. Okay. Phinde futhi ekhaya kube khona umuntu oyinyanga ongekaza athwase ophethe ubunyanga owazi imithi ophupha ebusuku lapha abantu. Yeah. Phinde kube khona umuntu oyisangoma ozoyothwasa abuye kuthwasena lapha abantu. Yeah. Bese kuba khona umuntu othakathayo nje. Oloyayo nje kuphela. Yikho into akwazi ukuyenza nawazi ukuthakatha. Kukhona umuntu oloya futhi le ndlela engichazile ezo4 ezi-official esizaziyo. Yeah. Umthandazi, umthakathi, inyanga, isangoma. Yeah. uNkulunkulu lezinto azenza ngoba zonke idalo uyena ngoba sihlukene kanje. Yeah. Bese kubeke ukuthi ke lana ekuthakatheni singagxila futhi nako kancane. Ekuthakatheni kunabantu abagcatshwa uhlanga la ngemuva emtsitsileni mawuzwa kuthiwa lo unohlanga lokuthakatha kunohlanga olufakwa la ngemuva emtsitsileni lokuthakatha. Lolo lukwenza ukuthi ube nomona noma ngabe ube nomhawu ube nomgolo ngesizulu kusho njalo umona osuke sewuhlulele lo. Kunabantu abanjalo but most into eyenzeke ngoba ogogo bethu bebesikhulisa amasisakhula. Thola ukuthi kunengane ezalwe intombi yayihambela eThekwini yayiqomela enzana ugogo abona ukuthi le ngizayisebenzisa. Ngoba vele nobabaya ngimazi uma ngayibhizi yayindindelwa athathe lengane ayifaka uhlanga la emtsitsileni sekuthunyelwa lengane ukuthi ayiyofaka umuthi lapha ayokwenzani. So into sibhekene nazo skisi then mabekhula labo bantu abanjalo ukhula bekuyingane kagogo. Noma kunomcimbi ugogo uhamba naye. Uyazi ukuthi uthuma yona and angeke yenze imistake ukuthi ngaphahluka. Isho ukuthi ugogo unginikeza umuthi ngawufaka lapha. Ngeke noma ngayishana izenibe kunyawo emqaleni. Ngeke lo muntu ugcatshiwe unento ela kuyena emzimbeni. Noma esekhulile ngadakwa kanjani adakwa utshwala bangaze bamshaye bathi wena bewenzani nogogo wakho. Ngeke angancamela ukufa. Wafaka uhlanga lokuthakatha. Wafaka uhlanga lo muntu lo ngani menze lutho noma ngadakwa abe njani nicabanga ukuthi uzokhuluma ngeke. Makwenza imisebenzi la ekhaya uyena ontshontsha inyongo uyothatha amathambo lawo ezilwane afunakalayo kuzothakathwa ngawo. Uthunywa everywhere and uzombona umuntu wakhona. Uzoyisikhathi uzoshaya ngathi udakwe kakhulu ufuna ukuthi ashaye ngathulele khona nizokhuluma. Uthatha le ndaba uyisa straight la kula afakwe khona lo hlanga. So izinto esikhuluma nazo but abantu abanjalo bayasizakala abanye. Thothi ushawe ngalelo hlanga lokuthakatha ugogo seshonile akusavumi naye angathakathi. Imake eqala kithi. Hayi ndoda eyangiqeda. Lo hlanga lifaka umtsitsileni. Lusebenza ngomtsitsila kuphela lifakwa la phezulu nje komuqa lo. Faka lelo hlanga lapho lo mona ke umono ongakazi ubona. Umuntu onomona umbona emehlweni sibiya noma ngahleka noma angenzani akujabulisa athi ngiyakubongela mfowethu uthenga. But ihlo lakhe likhuluma ukuthi ihlo alisho lento ayikhulumayo. Kunabantu abathakathayo sibiya abanganawo umuthi wokuthakatha. Abangawazi but inhliziyo yakhe mekwakubophela ngayo uqedile lo muntu. So kunabantu ekubona emzimbeni uNkulunkulu angimazi ukuthi usidale kanjani ngoba usidale wasihlukanisa ukuthi lo indlela yakhe azoyiphila la emhlabeni izoba kanje and wenze ngamabomu uNkulunkulu ukuthi inhliziyo wayithatha wayifaka ngaphakathi kujuleni. Ngingakwazi ukuyibona inhliziyo yaSotoba ukuthi iyangithanda kwangempela noma uyangimaketha noma ungenza isilimo. So uNkulunkulu bekudale kanjalo ngabe kunzima. So manje siphila nabantu
abagqoke izikhumba zimvu kodwa uthola ukuthi uyibhubesi. So bengizama ukubeka la ekuthenini abantu esibhekene nabo la eminyango bakhona abathakatha ngokuthakatha siyabazi nathi abanye sisebenzile nabo ngoba phela abathakathi baya consulta nabo kuthina lapha eze kumina uya check into zakhe nawe uyambona mayifika lesigodini ukuthi umthakathi ke lo so akumelanga umvezele mina ngimvezeli ngithi wena abathi uyathakatha wena uthini uzomuza athi hayi mina ngiyazi lona ngithi phela la emsamo 2 uyathakatha so sijwayele ukubhekana nabo abantu abanjalo only to find ukuthi uthakathile somewhere usexakekile usebola unyawo bamcuphini sekufuneka umsize wena so abathakathi abantu esiphila mina umthakathi ngiyamthanda kwesinye isikhathi ngoba ngabe umsebenzi wethu awukho la ukuba abathakathi bekho ngoba kumele umthakathi athakathe wena ukuze uzoza kumina ngikwazi ukukusiza so if abathakathi bangavuka bangasekho asinatoho thina ngoba sigaya imithi nje sigayela labathakathi yimpi kushuthi engapheli noma ngingafa namhlanje isizukulwane sami sobe sisalwa nomthakathi ngoba kulwa uJesu noSathane into engapheli le sazoyilwa lempi kuze uJesu Loluhlanga lokuthakatha lusemthithileni mfethu bakhona abantu okuthola ukuthi useyathakatha ngoba uchaza ukuthi wafa kuyisasemncane mfethu yes ba awona bakhona mfethu abantu abanomona ngisho emsebenzini ngisho mfethu unga-achieve into encane engakanani ngeke umuzwe ukuthi ngiyakubongela kodwa uphila naye ngiyabasola abantu banohlanga lapha yana so bakhona abantu mhlawumbe uma sebeyidiscover into enjalo ukuthi wena uthakatha ngoba wenziwa into ethize endawo yazi iyalungiseka into enjalo mfethu noma ayi into zilahla no baba iyalungiseka ayikho into engalungiseki kunabantu abafaka lezo inhlanga bashona ogogo babashiya benenhliziyo ezimbi bethakatha ngenhliziyo kunabantu abanjalo even emndenini umuntu ozalwa naye uvundle naye eswini ngumama nobaba uthola ukuthi unenhliziyo embi akakufuni akazi ukuthi why unomona akafuni ngisho uthenga isinkwa uma uthenga isinkwa kuyena ubone ngathi ungcono kunaye so umona kahle kahle into esinayo sonke even nami nje ubungibona nginomona wami enginawo it depend ukuthi lo mona wami usebenza kangakanani so if unomona nawe ngiyafisa ekhaya umona wakho usebenzise ekuthenini usibiya mayithenga imoto uthi mina ngingayithenga imoto engaphezulu kuyasibiya umona oright lo ngoba uya encourage nawe but ayumona ukuthi uthi wena awufuni ufuna usibiya emgenqa leya moto lo mona ongekho ngabusisekile umona right lo uthi I can do better than him but ungakhulumi ungakuphimisi enza yabo so into elungisekayo leyo ukuthi abantu banenhlanga zokuthakatha efanele libulawe lelo hlanga kumele kwenzekeni baningi sikhula nabo siphila nabo siyabazi so into ke eyisiphiwo ngoba ukuthakatha kuyinto efana nesiphiwo sobunyanga into edlulelayo once kwanomthakathi kini into esazoqhubeka noma ngashona lo kuzothi dukuduku 2 years 3 years kuvuka umuntu into ekhona emsamo leyo ufanele kuyosuswa emsamo thothi kuyathakathwa one way lapho kulelo khaya into eyasekhaya njengoba nobunyanga uthothi kunesangoma ekhaya vele sizoshona lesangoma kuphelele umnyaka u3 4 5 kuvuka esinye into ukuthakatha naku kuyinto enjalo ithi ongoing process so nje ubona kweminye imizi kunezangoma ezu5 ebhekini lokho ke sekuyinkinga le kasikwazi ukuthi sonke ekhaya singathwasa so lapho sikufanele ke nibheke kahle ukuthi kwenze njani ngeke sithwase sonke yes ngaba khona umthakathi ngaba khona inyanga ngaba khona umthandazo ngaba khona isangoma lezo zinto zo4 zingenzeka kulomuzi but asikwazi kuba izangoma sonke so5 so sekunenkinga ke emsamo lapho sifanele kuyobheka ukuthi labantu bonke banedlozi sothi bonke labantu abasebenzi futhi bayizangoma bonke bayafaka amabhayi nje for nothing ekhaya akekho nobona ikhanda akakwazi ngisho ukulapha nix so inkinga ke leyo but kubhlungu kwabanye mobatshela mabefikile esigodleni ukuthi lento yenayikho fanele siyilungise kanjani nilahle lamabhayi ngoba ayikho lento enifakele yona so kuba kuhlungu ngoba umunye usuke eyithanda lento but iqiniso vele ihlale libhlungu sodwa libhlungu iqiniso mfethu mfethu alihle kahle lehle kahle nathi linye iqiniso mfethu
elibhlungu kodwa abantu mhlambe bayathanda ukulibalekela ngenhloso ukuthi vele abanye banenkolelo eseceleni. Abantu bayashona mfethu each and every day. Amathuna abo ale la kungcwatshwa khona abantu anethwa zimvula awanakiwe mfethu. Livalwa kanjani mfethu ithuna ukuthi mhlawumbe abantu abathakathayo sekule topic yokuthakatha bengagangi ngalo ukuthola ukuthi sekusetshenziswa umuntu wakini? Sotoba amathuna is something existayo. Okay. Yes, umuntu nani yamthatha niyomfaka emathuneni nitshe ethi nimlahlile noma nitshela ukuthi nina seniqedile ngayo, but leyo nto awusuke it's not over. Noma umuntu angangcwatshwa yongena ethuneni, lo muntu lo akuphelile ngaye, usazosebenza lo muntu. So engizama ukubuyela embuzweni wakho ukuthi umuntu maye ngcwatshiwe, ngiyafisa ukuthi nihambe niyoqinisa lawo mathuna ngoba abathakathi ngeke ngithi abelaphi, abathakathi bayawasebenzisa lawo mathuna. Bayamvusa lowo muntu ayosebenza. Ngeke ngachaza before ukuthi kwesinye isikhathi nokumphupha umuntu wakini egcwele idust emthuqasi, lowo muntu usuke esetshenziswa. Kwesinye isikhathi uphuphe lowo muntu wakini efuna ukukhuluma nawe kodwa engakhulumi, akubuke kanje azahambe mhlawumbe uzuphaphama engakhulumanga, lowo muntu lo uyasetshenziswa. So la emathuneni abantu sesikhiphile imithi eminingi, sesikhiphile amakhandlela amnyama, abovane, inaliti amanye, imimese, yayingedi, sekuphume different things esisebenzisile noma esikhiphile emathuneni wabantu. So lokho kusho kona ukuthi labantu bayasetshenziswa. So into ebalekile nethuna liyaqiniswa. Even umuntu wakini omunye uthothi kade eyitarget vele emndenini but washona, uzosetshenziswa lowo muntu. Ngicela lelo thuna nihambe noma niye kubani nimthembayo, umuntu lo oseshonile, nihambe niyoqinisa lelo thuna ngoba lo muntu angasetshenziswa ukwenza noma yini. Nenye into ke abalaphi noma abathakathi, if befuna ukubulala wena Sotoba, bayakwazi ukuyokucela ethuneni, mhlawumbe bayokucela ethuneni lo muntu wakasibiya, basho ukuthi sinomuntu wakasibiya osesikhathazile kanje kanje, ngicela ukuthi manje lo muntu ubuze ohlala naye la ethuneni. Kuningi okwenziwa ngamathuna, nami ngeke ngiyibaleke noma ngeke ngikubalule okuningi, but amathuna something esebenza. Kunemizi emile namhlanje ngenhlabathi zamathuna, kunemizi efile namhlanje ngokuthathwa kwenhlabathi zamathuna, kunabantu abanamabhizinisi namhlanje ame ngamathuna, kunabantu abanamasonto namhlanje, inkonzo ezimile zime ngabantu abafile. Njengoba bethi abanye abantu abafile bayamadimoni, kodwa lawo madimoni yiwamisa amabandla abo ukuthi abantu bakhokha, abantu kube njalo. So umuntu osuke esethuneni unamandla lo yamuntu. Too much. I know it. Ngibonile kakhulu bekwenza. I know ukuthi umuntu osuke eselele ethuneni unamandla okwenza izinto eziningi kubantu abaphilayo. So ungabona amathuna wena ehleli kanje emini ubone ukuthulekile, ebusuku kuyasetshenzwa lapho. Emathuneni ebusuku ziyakhala lapha emathuneni. Ziyatetema mfowethu kakhulu. Kuyasetshenzwa ngamathuna. Ngiyafisa ukuthi abantu bayilungise, bayiqikelele leyo ukuthi baqinisa amathuna abo, balungise. Futhi ithuna mawuqeda kulifaka kuligqiba, ubeke noma ileyo tombstone leyo, because abantu abaningi kade sisebenza ngamathuna nje kule inyanga eziphelile, sothi siyafika kwelenye ithuna akasamboni umuntu wakubo, so kuba nzima lapho. So ngicela ukuthi nje nilungise, niqikelele amathuna into ephilayo, into esebenzayo, into ekwazi ukuyisa umuzi, into ekwazi ukuvusa umuzi. Ithuna lenza noma yini ongayicabanga. So ngeke ngigxile kakhulu lapho, kodwa njengoba ngishilo ukuthi kunamabhizinisi namhlanje amile ngamathuna, kunemizi efile namhlanje ngamathuna. So umuntu oseyilele, njengoba kuthiwa abantu abadala abayithutha, those people they can do anything. Once uphethe isibindi, once uphethe imali emhlophe, once uphethe lo yamuthi okumvusa ukuthi enze noma yini, lo muntu wenza noma yini. So ngufakazi ezintweni eziningi zalokho, but angeke ngikhulume ngoba kuzobe sekuthiwa kusho ukuthi naye uyathakatha ngamathuna, uwenzani ngamathuna. But ngizama ukualetha umuntu wakithi ukuthi umuntu wakini uyathwebuleka. Kuyashiwo ukuthiwa masushonile umphefumulo wakho ezulwini, mina ngiyakuphika lo, ngoba mase sifike lapha ethuneni umoya wakho siyakwazi ukuthatha noma bayakwazi ukuthatha, bayakwazi ukuthatha bawusebenzise. Mhlawumbe awuthumela ukuthi
mhlawumbe ukhanda isichitho, uyakwazi ukuthatha inhlabathi yalo muntu ukhulume wenze lento umthenge, umthumele kanye nesichitho ayohlukanisa abantu. Uyakwazi ukuvusa lo muntu uthi awukulandela umuntu wakho obuthandana naye. Uyakwazi ukuvusa lo muntu ukuthi ayovusa ibandla. Uyakwazi ukuvusa lo muntu ukuthi ayoqinisa umsebenzi wakho. You can do anything. Uyakwazi ukubethela ngomuntu oseshonile emhlabeni ayogada kulowo muzi. Umuntu oyisitha sakho ozoganga abone lo muntu ofile. But ambone ephila. There is a lot of things ongazenza ngomuntu oseshonile. But abantu abakwazi lokho. Yebo sothi. So ngane yakwethu uqondo kusho ukuthi uma ithuna lisetshenziwe lacushwa ngisho kungafika bani ziyephuka lezo nduku. Yama ukuthi uthola umuntu olazi ukucupha ithuna. Lo muntu osuke ezomthwebula lo muntu ezomthatha unokwenzeka aphinde emva yedwa. Angakwazi ukwenza lento asuke efisa ukuyenza. Ngoba phela nalo ithuna mawuzothakatha ngalo uyathagetha kuyenze ukuthi wenze umuthi okuhlakaza izitha. Fanele kufuna ithuna lo muntu obeyisiqhwaga obazi ukuthi uyisiqhwaga uyalwa. Kumele kiwe kulelo thuna. So kuningi sotoba kuzoze kuvela umqondo ukuthi ngifuna abantu bangifunda umqondo basho umuntu baba bathi ngangifunda umqondo but kuningi okwenziwa lapha ngamathuna kakhulu baba kuningi kuningi but ngifisa ukuthi abantu ekhaya baqikelele ukuthi uye noma ikuphi la ubona khona ukuthi uzosizakala baqinisele ithuna lomuntu wakini omthandayo ukuthi angabi isitha sakho kusasa ngoba kusetshenziswa lethuna ukuthi icindezelwe wena, kusetshenziswa lethuna ukuthi kuba wena ungenampilo. So qikelele ukuthi labo bantu labo ubalungiselele noma sebelele phansi ngoba ukulala kwabo phansi akusho ukuthi balele ingona phakathi. Kuyashiwo nje kuthula othulini umoyeni ulale ngokuthula bani bafika ntambama semde bazomvusa bathi wena ngeke ulale la thina sinamali emakhaya hamba usebenza usibuyisela imali la. So into enzakalayo leyo. Yes. Imalinga ndoda asivaleni kodwa ngifuna ukuthi before sivala ungitshena lento mfethu ukuthi umuthi emathuneni kunemphefumulo yabantu abayanga ezulwini. Bayaya kodwa emsamo ekhaya ukuyoba idlozi. Babusotoba ake ngibekele kanje. Ngikucacisele mhlawumbe abanye abantu abayazi. Lento. Kunabantu la eGoli abanokuyophahla emathuneni. Le nto i-wrong. But ke on other side shuthi abanye abasebenzela. Ngishiso yini lo? Thina kwaZulu umuntu uyashona. Mayiseshonile ngithi kubuye kugezwa amafosholo after 3 months. Ukuthi kungabi khona umuntu ondlulayo ngokukhulu ukusheshsha kusuke kugezwa nje lonto leyo. Bese emva kwaloko lo muntu uyabuyiswa after a year. Lokho kuthiwa ukumbulitshe. Lo muntu mayesebuyiswa ubuyiswa uzofakwa ekhaya. Lo muntu useyidlozi. Sewungathetha emsamo umbize emsamo. Lo nyaka lo period of 12 months kungakambulwa itshe lo muntu usuke esathetha amacala akhe. Awukwazi ukumbiza emsamo lo muntu. Futhi noma ungambiza umuntu emsamo engabuyiswanga lo muntu ufana ukuthi ubiza into engekho. Fanele abuyiswe ngenkomo lo yamuntu azongeniswa emsamo ukuze ezoba idlozi. Angeke ubize umuntu emsamo ongabuyiswanga. Mawumbiza nje usukubiza into engekho. Ne possibility ukuthi ndoba umbiza umosheka izinto zakho lezo zenzayo. Ngoba lo yamuntu ugcina ngokuthi uyomngcwaba wamshiya kanjalo. Nabuya nageza kwaphela kanjalo into esiyenzeka manje. Dala bekwazi ukuthi umuntu mayishonile after a year uyabuyiswa noma manihlulekile amandla enkomo engabanga khona kodwa after 2 years noma lo nyaka nezinyanga niyambuyisa lo muntu. Mani imlahle lapha nangambuyisa ngenkomo lo muntu ufana nomuntu ongalona idlozi. Umlahlile nje emathuneni. So kumele abuyiswe ekhaya azongena ekhaya ngendlela. So then ke kuzokwazi ukuqhubekeka. So abanye ke bayamngcwaba umuntu bageze kuphela kanjalo after isikhathi bayoclean amathuna bayophahla kuyena bashisa impepho ethuneni. Of which it's wrong. Vele izinto iphambane kakhulu ngoba ushisa impepho ethuneni kumuntu ongalandwanga, umuntu ongenziwanga kwagcina ngokugezwa lo muntu namlahla.
kwafika uSotobe ezoyithakathela wacela lo muntu uthi ekini abakuphakeli bakwenzinja nasi isibindi ngiyakuphakela sambe uyongihlukanisela ubani nobani ahambe lo muntu ayokwenza lokho wena uloku uyabusha isimpepho phahla into engekho la lo muntu kade bamthwebula akasekho la so ushisa impepho sewuphahle kaningi akafiki nangephupho mayifike kwena ufika thula kubuye lo muntu asekho vele kulelo thuba dala ahamba. Ufuna ukuvala ngemibuzo emibili ozoyihlanganisa nayo. Umbuzo othi since udume ngokuqubula mfethu ukhipha izilwane kubantu nasemzimbeni yabo. Umuntu onesilwane yakho nokuqubuleka yini? 1. 2, umbuzo wami uthi isigubhu lesi ngoba kudume igubhu nje kakhulu. Umuntu siyakhona ukumsebenzela uma enesiphiwo sokusebenza ngamanzi? Noma idlozi lamanzi? Ake ngithi nje isigubhu noma ngibuyele la kuthena umuntu onesilwane uyakhona nokumqubula. Umuntu onesilwane Yesu uyamqubula but isilwane asiphumi ngokuqubula. Okay. Hlale ngibatshela abanye abafika lapho ukuthi isilwane ngeke siphume ngokuqubula. Kumele sisilahle. Ngendlela. Before sizophuma singaqubula sikhiphe ezinye izinto but isilwane ngeke siphume ngokuqubula. Bese sibuye la igubhu abanye bafikile bayithatha nje igubhu zala umabhizinisi amancane ngoba lapha amali ngasithwalisi ngihlale ngikusho ukuthi la abafonayo bathi unganginika yini lento mina nginayo leyo nto leyo angithwalisi mina ngiyalapha ngivula inhlanhla yakho ngikhanyisa izinto zakho ngikhanyisa umsamo wakho ngibethela ikhaya kini ngicuphe kini ukuthi ningathakatheki ngiyolahla idlozi elibi ngingena isidlozi elihle umsebenzi engiwenzayo nje umsebenzi oqondile angithwalisi ukuthakatha ngeke ngisho ukuthi angithakathi ngeke ngisho futhi ukuthi angeke ngize ngifakaze lo but angisho ukuthi ngiyakwenza ngoba mawulapha usufana nomuntu othakathayo ngisho kanjalo ukuhlanganisa nje inkulumo yakho igubhu Yesu siyazenza abayilandile abanye ziyasebenza futhi abanye kuyenzeka ukuthi akakhiphi lo mali ephelele siyamtshela lento uyifuna imali engaka but khipha imali engaka khona uzobothi izosebenza lento ikubuyisele le mali ubuzo okhokha so abanye kababi neqiniso ngokuthi abantu babantu so kunjalo nje but umuntu onedlozi lamanzi igubhu ziyakusebenzela kodwa kuyahluka kwakho ngoba unedlozi lasemanzini idlozi lasemanzini liyakhetha ezinye izinto alithandi so kuya depend ukuthi isimo sime kanjani yebo Sotobe Malinga mfethu amazwi mhlawumbe ofisa ukuvaliswa ngawo athini for today's episode namhlanje ngingakusho abaseThekwini ngicela abangilindele ngomhla unfortunately kule nyanga le ya November ngikwazanga ukuya eThekwini ngisimo sokuthi umsebenzi ungiqinile ngizocela abangixolele abaseThekwini bazongithola ngomhla 20 ngizobe ngiseThekwini 20 of December 20 December 2025 I'll be in Durban eMalukazi eMlazi so ngizocela labo bantu bangilindele ngizobe ngisakhona labo abafisa ukulahlilwana abafisa ukwenzana bazongithola eThekwini labo bantu khona uhlelo esijwayele ukulenza Sotobe lokuthi njalo makuqala unyaka sike sisize izinyanga ezithwasile ezingawazi umuthi uthi mawumphonse ehlathini lo muntu angaboni ngisho into akazi kutwa labo bantu siyabafundisa umuthi kodwa sikwenza only ngoJanuary naphakathi nonyaka so ngicabanga ukuthi laba abanesifiso ukuthi uyinyanga noma umthandazi noma uyisangoma uthwasile but inyanga yakhe ayikwazanga ukumfundisa umuthi ehlathini labo bantu siba nendlela esiyenzayo ngoJanuary ukuthi sihamba nabo sihlathini siyobafundisa imithi sibafundise nezinye izinto zokwelapha ukuthi isebenza kanjani kodwa labo bantu labo abafisa lokho bazongithinta then bese sibenzele igroup yabo sizoba groupisha kahle babone ukuthi sobasiza kanjani ukuthi bafunde imithi so kuningi nje sikwenzayo but eThekwini bazongithola ngoDecember kwamanje ngisasekhona la eGoli ngicela ungabuzi ukuthi ngikhona yini yes ngila eJoburg until December 18 or 17 ngizobe sengibuyela ekhaya then ngizoze ngibuye eJoburg eJanuary because kunabantu abaningi sibasizayo basuke befuna imisebenzi siyabakhulekisa sibayise emanzini ukuthi bathole imisebenzi
abanye basuke benama case baxoshiwe kuningi kusuke kwenzeka January suke kunesiphithiphithi abanye basuke befuna ukuqiniswa ngoba phela mayibuye emsebenzini ziyakhala kunemithi kunane esuke ibekiwe so siyabuya January sikwazi ukuthi sibasize before babuyele emsebenzini but kuyadependa if angikho eJoburg wena useJoburg if kuyakuphoqa ukuthi uze kumina eKZN uzozama ukuthi undize impela noma uhambe phansi uzofike kumina but ngisatholakala nje ku TikTok ngisawuyena usigaxa amabhande o TikTok bambabili khona uDr Malinga khona usigaxa amabhande na ku Facebook usikhumbuzo Makhosi Malinga kanjalo futhi ngiyafoneleka bayangithola 084 2872 944 084 2872 944 in case awungitholanga lapho ngashaya ku 060 435 2301 usho unenamba ezimbili zimbili nje kuphela so kufanele ukwazi mina mawubhukhe appointment ayikho imali oyikhokhayo ufika akekho nje uMalinga ozothi faka imali ku account number ethize mawuthola umuntu onjalo akena uMalinga lo so kwesinye isikhathi ke siyakwazi ukuthumela imithi but sisebenzisa i-courier yasePep but asivele sithi sizokuthumelela imithi singabonanga ukuthi kwenze njani ngawo siqale sikuhlole abakude bayazi siyabahlola efonini kune consultation fee yakhona then kuba nendlela ukuthi so nje siyasikhona ukukusiza ifukude even overseas bayahlola abantu overseas siyabathumelela amaphasela everywhere but asikwazi ukukuthumelela something ngaphandle kwesivumelwano asikwazi ukuthi sithi faka imali ngaphandle kwesivumelwano naleyo account number isukithi SP Malinga isuke sikuthumelele yona athola umuntu ozokunikeza enye account engathi SP Malinga omunye umuntu lo yebo siyabonga mfowethu okay siyabonga sicela nisale kahle balaleli nabaphulaphuli be-CRT TV sizophinde sibonana ngokuzayo siyabonga abafika esigodlweni basizakale babonge babuye basho ukuthi cha siyabonga nathi kuyasijabulisa ukuthi abantu sibasizayo baphinde basho ukuthi nabo bayobona umehluko nalabo basazolahlilwane nabezayo sicela bakhululeke usizo bazolithola siyabonga mfethu number yakho ukugcina 084 28 72 944 enye ithi 060 435 2301 if ufonile ngangayibamba ifoni cela ungaphela amandla uphinde ufone futhi ngisuke ngisasebhizi siyabonga uDr Malinga uyena ke sesihlezi naye kumnandi kakhulu bakithi igama lami mina ngusazi ngingowakwaSibiya bakithi sibonga kakhulu nje ubukhona bakho ngaso sonke isikhathi uhlezi unathi isupport yakho siyayibonga siwadle njalo amandla akho ingakho uhlezi sikubonga ngaso sonke isikhathi lapho ukhona make sure ukuthi wena nempilo yakho nenqumo amadlela ndawonye inkosi nenze kahle ekhaya danko